No, waka-ShexSave mhla ka-16 bandla namhlanje wabona u-ShexSave namhlanje mhla ka-15 ithengile bandla lendoda ibithi iyozama i-top notch kodwa yaqalaphi la kuthiwa kamabulala khona kamabulala le la khona uSpar khona uSpar no-ShexSave usanda kuvula kwaku-Build-It la ku-ShexSave khona. Nakhu bandla izinto ey'thengile nazi le bizogcina ngazo. Hhayi bandla vele yabona ukuthi okay nawu u-rent futhi hhayi inkampani enkulu ethembekayo. Ngithembe ilona ngithenge i-chicken bathi u-Gilbert engathi ngiqwayiba kodwa-ke phela ngizoyiphonsa kule sitamu sami as-long ingene ngiqala kodwa nayo phela iyaphuma phela kungcono uma iphuma ngingasaze ngithenge ngiqala yonke. Nangiyithengile manje i-ShexSave ngathenga ne-Norox ngalithola nebhokisana lami bandla lizovela nalo lagwayi i-10 yalona okay elaselona leli ebhenki shuthi ekwenzile le ndoda mhla ka-16 kusewona uJulayi 2025 izinto ey'thengile le ndoda nakho kungacaci nakho ngingafuni ukucaca bandla ShexSave ngizozama ukuthi kucace lana nayi lona le-Gilbert lena i-29.99 ifana nayo i-top notch yaka-Shoprite i-price ayifana nayo i-price kodwa manje ngifuna kubonakale phela nakho kuyabonakala kancane nayo Gilbert ngiyabona uGilbert laphana 1 kg u-frozen noma u-freeze loyana frozen wona kubhala uPortion mangibheka lapha Rainbow Gilbert bese kuzoba yile lona elandelayo kuzoba ile Phalmol yami bobani 19 rand 50 ngizama ukuyisondeza kanjena siyisondezela le ndada Rainbow Gilbert phezulu 29.99 ukuzoba iyona le Rainbow iyona le ma-Gilbert 29.99 yabona i-expiry date yakhona expiry date 2025 hayibo 25 May 2026 yakhiwe ngo-26 May 2025 ayibandla fresh sadlula sathi number 2 kube kungacaci phela lana ngibuka kahle number 2 Phalmol iyona lokugwayi kade ngikusho i-10 u-19 rand 50 sadlula sazothi i-Mana Cubes nayo i-chicken Mana Cubes 6.99 ingcono bandla kunaku-Shoprite u-Shoprite 8 rand 99 leyo 6 9 rand 99 cishe ube 10 rand ka-Shoprite ayingcono lapha e-ShexSave uma ngifuna i-Norox ngizame khona uma ngixakekile bese kuzothi ekugcineni o-plastic loyana lo-120 lezinto zibe ubani 57 rand 60 yenze njani-ke le nto yabona-ke ikhipha u-cash u-30 rand yasasebenzisa ikhadi 27 rand ayithathe ngekhadi le enye khiphe u-30 rand kwasoba ikhadi nakho kwaqama kahle bandla khokha ngekhadi 27 rand khiphe u-30 rand yasakhokha ngekhadi 27 rand 68 nakho-ke ikhadi bandla 27 rand 68 iyaplana le ndoda khiphe u-cash ingeze ngalo ikhadi sicile nge-date today's date mhla ka-16 July 2025 where's the date naya noma ingacacile naya mhla ka-20 qala ngonyaka 2025 July 16 isikhathi bekubani beku-7:25 33 second okay sibonela kahle mhlawumbe izovela kahle la i-date nakho mhla lana baqala ngani-ke masiza kwi-date
wona 7:25 35 second. Okay, sadlula sathi date where's today's date kuphi-ke lana kuphi lana ya night date lapha ngehla kwebarcode umhla ka-16 July 2025. Yebo, bekubani iyavuka la nje ku-7:25. Mhlawumbe uma ngingayitholi inyama ibicuthile ngalamakadayo nakho makadayo ko-Boxer elaka-Boxer leli esanda kulenza khona naka-Shoprite ngaphansi lesobhenkileni khona kasho ibicuthile ukuthi uma ngingayitholi inyama esile bizobheka ka-Shoprite bese iya naka-Boxer. Yabona-ke izinto ey'thengile bandla, hhayi ibonile ukuthi hhayi ngiyizamele lona mayilokhu iningi futhi hhayi iningana nayo izofaka kule sitamu sayo bandla esiyalontunja esiyabambisa bandla. Hhayi azange salontunja, ngizwe labantu abameza ubusuku nemini engathi bekhuluma indaba ukuthi siye ethawini. Nathi bengithi ngizoya ethawini namhlanje ngiyodayisa, ngizwile kunabantu bethi eyi ngingasiye ethawini namhlanje, abantu abangakuzwini. So ngovele ngabona ukuthi njengoba kunabantu sebethi baya ethawini ngivele ngingayi mina, ngivele ngathi ngiy'thengele into zami ngidle ngiqhubeke ngiy'dlele ekhaya. Hhayi-ke baphile-ke abantu, isazama uku-update-a kanje njengoda sobona ukuthi inyanga iyophela idla kanjani. Hhayi iyadla futhi le ndoda bandla kulezi nsuku-ke manje iyadla namhlanje futhi mhla ka-16 njengoba kuwumhla ka-16 iyile bandla ethoyilethi kusho ukuthi siye kathathu kule nyanga kaJulayi, yagcina ngawo mhla ka-12, yaqala mhla ka-5 yaya mhla ka-12, ihilile futhi namhlanje mhla ka-16 kusho ukuthi sekuwukwesithathu kuJulayi. Sobona kuJulayi iyophela iye kangaka ibandla. Soke sibone ithengile izinto-ke namhlanje ile Rainbow 1kg Rainbow Gilbert kuZobi no-Rox yayitholela bandla nogwayi wabo ngoba phela ibona labantu bemeza ubusuku nemini abenza ukuthi sibheme kanje. Ngibona ugwayi olutholile bandla kuyibhemele le ndoda. So isaye kathathu-ke bandla ethoyilethi kule nyanga njengoba kuJulayi. Soke sibone uJulayi iyophela iye kangaki. Baphile abantu, baphile sebephila abantu. Okay, sesibekile futhi lesitamu sayo, yabona sesibekile isitamu sayo le ndoda. Sixabha bese icwenga lamanzi emva kwalapho besiphonsa lelo nayo isizoyisokha lelona isizoqala ithi ukuyigeza bandla. Ngesikhathi sifaka amanzi esibili esitambini nayo isiyayiphonsa. Okay, hhayi baphile-ke abantu. Soke sibone vele sengicabanga ukuthi ngiyodayisa vele sekuvule ney'ngane ngesonto elizayo ngoba le nto zami hhayi izophela uma kuyiy'ngane ziyathenga impela. Okay, hhayi baphile-ke abantu, sobonana. Bokusewona bandla umhla ka-16 wabona isilontunjile engathi ngiqala futhi eminingi kule lona le Gilbert le ngiyithengile laphana e-Check Save. Sewona umhla ka-16 Julayi ngathi ngiqala eminingi wabona sisasele futhi siphonsele no-Rox. Hhayi no-Rox iyona esile ngiyayizwa futhi ilontunja kamnandi. Yale no-Rox yenza kanje naki ayicabhisi nesishebe uyifaka nje isiqedile ukulontunja ukuze izwakale kahle. Kuseyona yabo imqala futhi eminingi lana. Hhayi khona-ke at-least iningana. Hhayi mina bengizothenga yona top notch yami. Hhayi le top notch i-right, amaphisisi anenyama eningi. Hhayi siyadla-ke le ndoda u-12 manje, 12 emini bebade qeda ukushaya u-12. Okay, baphile abantu, sobonana.